Utisha ngani mthandi? Sengu 8 yabona siyabana. Utisha ngani? Mama nakusasa nafika umcoje ne? Ngikhola ukuthi usazothi. Ngizamqosha mina. Mara ucheke ukuthi nangaba Utisha ngani nokugeza ugeza khona? Ngiyogeza. Uyahlanya wena uyageza so. Okay siyabona mama. Mabethi ba re bentse khona. Ai ke nna ke re ga dia ga be ke tetse ena ne. Ke Thembi. Ke mama o mama ga re. Ke re ga dia ga. Ya ku mama. Mara every day wa mphone. Bamba iza ngaphambi. Bakuphi? Mthandi. Hala. Asiyeke kusichazisele. Wayonga esikolweni? No answer. Akaphendula. Okay. No, usho uzasitshela after a few minutes. Awufuna uphendule ne? Tella mshimo njani? Asiye. Ngicela Wenzani? ngicela ngumama. Utshela thina. Utshela ubantu nosisi nobhuti. Ngicela ubantu nosisi nobhuti. Wanga esikolweni? Namhlanje ngivuke la. Uvuka lata bese wasuka wenzani? Ngalesi isikhathi wena usisekheni lokho usibhizi bazokufonela nathi uthi wena ungena uloveka engake esikolweni. Esikolweni bathi uhlala ngemva kwama toilet. Nghlala ngemva. Hey wena man, umsana omunye ufike lapha wakhuluma man. Hawu. Wena sewuyindoda wena. Hayi ngathemba uPrita ngifonela. Yazi uthi vane ngibafonele ebusuku. Ngelinlanga zingitshela ukuthi ngibafonele bathi awukafiki. Vane bakutshela. Izola angathi ke ngikhulume nawe. Wangafuna ukukhuluma nami. Lento la ngiyenza ngoba angithandi. Kube bengakuthandi bengiyomyekela uPriti mina. Benge ngibe nesikhathi saPriti. Bazo angiphinde bengizuthi ngithi angiphinde awusi boyfriend kaPriti wena. Angiphinde. Bazo esikolweni. So sizokuya esikolweni sokuchecka yonke. Nasitsho wena uthi awuhlala ema toilet. Sizokuya esikolweni number 1. And then akusanelanga lamali uzokulova bathi awuye esikolweni yezwa. Every day kuseni uyavuka uye esikolweni uyabuya uzokulungisa uzokuklinela ikhenu ngitsho. Indaba yokugijima yokubhema habli umncane kangaka. Iyaphela into leyo yangizwa. Lapha bohlaliseleni lapha emzini benenzani? Ngalesi isikhathi uhleze emzini wena. Benenzani lapha emzini lo? Ngiphekela abafana. Wenzani? Ngiphekela abafana. Wophekela abafana. Uphumela kuma makangifonela wakabuyi. Bethe mani. Ngiyangirara ukuthi ulilelani ubethiwe? Ngibethile. Mawulilelani? Ngithembani. Ngathi nginceda zesikole ngizibona. Ngitshengisa ukuthi umsebenzi wakho ugcine nini. Ubethe ngibamntwana lo nina. Nami ngiyarareka. Ya futhi uyibhala next week Tuesday. What's ziphi izinto ozibhala wena? Naku like ikasweka akayibhala basho iessay. La solo kagcina ukubhala ngengingaki. Ngeyi1. Wena uzakhona bathi abazimaki yena solo. Azimakho zakhe incwadi. Azimakho. Zonke incwadi zakhe azimakho. Shuthi abo memse badiniwe. Udawa so makhela umuntu ongafundi isikole bo. Ufunda ugrade part. Grade 8 angithi. Solo kuna grade 8 solo kwenza zona lezi. Bona solo ungasakazi kama. Ngiyaqala yena strategy indawo abona ukuthi ngiyo Azikama. Unencwadi ezithi kuphela. Ziphi incwadi zakho? Ngifuna incwadi mina. Ngiyololo. Ngifuna incwadi oyengazo esikoleni. Bonani. Kuyabhalwa la Thembi. Solo ngicine ngo-August la. Zakhe incwadi azikamakho. Zonke incwadi. Lento leyo anto ngafuna ukuthi English yani. Wo ngoba fone kuleka sokuya esikolweni, ngicala no-English. Vana ungasibone usiyaphala? Vane ngibone. Bona usibone ufuna grade 8 kahle into ezicala ngapha ku grade 8 ne. Kahle thina sigijimsana nalaba kakhulu kanti ngapha ngaku grade 8. Bona ayikho incwadi Thembi emakhini bo. Ayikho nale ngifonela umuphi i-teacher le. Alonso ngiyani class teacher.